la ngenkunzi hayi ngenkunzi yabona akekho umfana ngisho indawo yonke la akekho umfana ongahluphi ngale ngenkunzi mina ngenkunzi ngisayiphathile amantombazana yabona amashiro wonke lawo nanye uthulanga ukuthi uphungale nje wena uphungale nje namanje awafuna umnikazi imali ekhanda ungakhulumi nakanjalo wena ngibuka ekhanda ubonisa ekhanda ngumile ngigeze ekhanda ngamanye amantombazane inkinga yakho nami ogeza ikhanda esinkinga cha ngifuna imali lethi imali ngiyogeza ikhanda bese ngiphuma la ngishela kuzobonakala ngathi futhi mina ngimi futhi engiyinikezele abafana ngathi bese ngiphuma ngiyoshaya ukhuluma ngabantu kanjalo khona umuntu la mhlawumbe umbonayo khona umuntu la uzokhuluma amasiko bangathi akho mali ozoyithola la ngicela imali futhi lethi imali shesh awufuni ngiyaphuma mina ngiyahamba manje yomsukhuluma kanjalo ngikhulumile phozondana uzongishaya ngizokubophisa phela ngizosongithule kubulalo uzoboshwa ijele usaba ijele ubuza Mandela ijele wangena endlini sompeni la yaphuma isinga la right ntombazana lezokubopha usindele Superman ho usindele Superman yeah papa manje nawe uyathula vele mina ngofela bawo nothuli nje cabanga ukuthi sekhamba la nawo amakuthi suka la nawo suka la okay phela hamba okay tela phone kodwa sizoyibhamu lezi liphathana